Comrades ngiyanibingelela. Usikode lo nibingelelayo, the member of MK Party. Comrades, uyazi lento ngizoza nayo namhlanje. Ngiyazi ukuthi abanye benu ngeke izibajabulise, abanye benu izobajabulisa ngani ngoba ngiyobe ngikhuluma into enesense emakhanda abo. Why I say this, comrades, kulolu suku namhlanje? Ngiyabuka ukuthi kunezinto eziningi ezidivide umkhonto phakathi. Abanye bathi ayilale, abanye bathi ayivuke. Abanye bathi Team Floyd Shivambu, our SG. Abanye bathi Team Duduzile, our member of parliament, which is Sambudla Duduzile Zuma. Asibaphikisi, comrades, but kunento esifuna ukunibonisa yona, comrades. Baningi, comrades, abantu esasibatshela ngesikhathi ubaba uNcamalala esese Union Building as the president of this country. Sithi no, ningayilaleli lento, this is a propaganda. Lento ifuna ukubulala lo ANC esikuwona njengamanje, comrades. Uyayibona ndaba? And lento lena ifuna ukunqinda amandla omuntu omnyama kwezomnotho ngoba uNcamalala uthema engena Union Building wathi mina umuntu omnyama ngimsusa kanjani enhluphekweni ngimfake ezweni loju. Kunabantu abangazange baze basilalele kodwa namhlanje bayasilalela sinabo labathi balandela umsholozi kwakusengcono kusekhona umsholozi eUnion Building eserve as the president of this country. Ngizama ukunibonisana nake comrades, angikho la kubaba uNcamalala. Ngila kulena ethi Team Floyd Shivambu nale ethi ke na Team Duduzile. Comrades, ngilapha kuleyo nto njengamanje. Why I say this, comrades? Kunabantu abathi uFloyd Shivambu uzobulala iqembu. Floyd Shivambu kwenzeke kanjani ukuthi ke na ethi esuka lapha ya kwa EFF angazange azavote nathi bese kuthiwa ke nakaba uSG wale qembu walenhlangano lena. Kungani ke comrades ubaba our SG abo SG wale nhlangano he's politically minded and experienced enjalo nje comrades he unite umkhonto wesizwe, not eKZN kuphela, not eGauteng kuphela, kodwa he do unite umkhonto wesizwe for the whole country. Khumbulani comrades, engakafiki our SG la emkhontweni, khumbula ukuthi kana besiya kuma by elections. Masifika kuma by elections sishaywe. Ngicabanga ukuthi angazi ama by elections esawahamba mangaki. Sathatha yodwa, sathatha uphongolo kuphela kulawo. Baze basidelela bathi kanti bapha abantu abavotela umkhonto ku-national. Mangabe bezoshaya kangaka lapha kuma ward. Kodwa uthi mayifika uFloyd Shivambu wafika nestrategy esenza ukuthi abantu bakholelwe kuthina, baphinde futhi abantu bavotele thina. Wafika nestrategy sokuthi sikwazi ukubamba amasela. Mangaba amasela ezisitshontshelana amavoti ethu la emkhontweni. Saqala thatha amaward, we even took Cape Town. KZN angiphathi, Limpopo angiphathi, Mpumalanga. Uyayibona lento comrades? Why ningayibuki lento ukuthi kena lo muntu angakafiki lento ibingenzeki ibivinjwa yini? Manje ke comrades kune propaganda ke manje esidlalwa because the white people of this country or Western countries, they will never be happy to liberate umuntu omnyama, to unite umuntu omnyama. Bazofuna na kanjani ukuthi kena babulala lo mkhonto wesizwe abawubonayo ukuthi uyaphambili, and they will do what? They will stand our comrades, black comrades, same like me and you.
You understand? Ukuzobulala lento bayenza ngithi. Bayenza ngithi ngo 2017 2018 bamsusa umsholozi emandleni angithi. Angithi babefunani lapho. Babefuna ukuthi ke kubuye amandla abo njengabamhlophe ngoba basebona ukuthi kena hey lo muntu abathi unxamalala ufike kabi. Kunama green party button manje awapressayo, kunamathenda manje asebenefits abantu abamnyama ebebenefits abelungu comrades. Babona ukuthi nalo ANC lo esizama ukubulala, we cannot destroy lo ANC kusekhona lo muntu okuthi unxamalala. Yingakho bezame ngayo yonke indlela ukuthi kana baze bambophe bamvulela amacala left right and center. Yingakho bekhande ipropaganda ukuthi kena nina abantu base South Africa nimuke njengomuntu omubi unxamalala. Ngobani abafuna ukubona umuntu omnyama eba unite futhi abafuna ukubona umuntu omnyama eba nemali. Bawubulele ku-ANC baphumelele ukubulala u-ANC vele u-ANC ufilwelele ngesisu. Nakho ke sekuvuka manje umkhonto wesizwe. Kuthi abayiginqe phansi bayakhala izinyembezi. Ukuthi kena kanjani ngoba besithi thina lenhlangano siyayibulala. Nakho sekuvuka le abathi umkhonto wesizwe manje. Awuboni ukuthi le abathi umkhonto wesizwe iyona manje sizohlala esihlalweni. Kodwa manje babuka noma ngabe yipi target abangayishaya manje ukuze kufe lo mkhonto wesizwe. Bayabona ukuthi kena our SG uFloyd Shivambu thema eshuka lapha ya ku-EFF wazosebenza nathi usesebenze kakhulu and bangabe ezohlala kungabi khona into emphazamisayo asuke la emkhontweni wesizwe bazokwazi ukuyibulala le liberation esazama ukuyenza. Why ningaboni nitshela kwangaki? There is some comrades engangizama ukubabonisa nangalesi sikhathi bekhuluma ngonxamalala kabi. Azange baze bangilalele kodwa namhlanje nginabo la emkhontweni. Comrades, ungaqhuzulwa itshe lilodwa kuze kube kabili. Itshe aliqhuzule kanye. Okwesibili ngabe sekuqhuzula. Into engiphatha kabuhlungu usisi our member of parliament usise uDuduzile Zuma akazi ukuthi kunabantu yena ecabanga ukuthi kena labantu ba right empilweni yakhe abasondele kuyena kanti akabona ukuthi kena sebethunywe izitha ngemumva ukuzobulala lo mkhonto kodwa bayabona ukuthi kena the only one umuntu ozokwazi ukususa lo muntu la kulamandla uDuduzile. Why don't you see, comrades? And sisududuzile bangabe ngempela awuyiboni lento engiyikhulumayo. Ngicela ukuthi kena ukuhoxe ukwenza i-research nje. Hoxe kulabantu abakufunza ukuthi kena Floyd is not the right leader. Comrades, we cannot work like this. Siyofaneni. Umnotho waphucwa obabamkhulu bethu. Namanje bafowethu sisazama ukubuyisa wena ngoba bafowethu sikhululekile. Makhulunywa siyakwazi ukubhosha etoilet lodwa nomlungu siyakwazi ukuthandana nomlungu kodwa asikakhululeki kwezomnotho sifuna umnotho ezandleni zethu. Lento abelungu abangayifuna bazolo ngayo yonke indlela ubona nje begijima bayofika kwa-United States of America bethatha uTrump bembeka lana yile ndlela yokuthi kena sidefeat amandla ethu. Ngoba umkhonto ufikile ngifuna ukunitshela manga mina. Uyabona? Manje ke comrades, ngicela ukuthi kena nicabange kabusha lento nikhule. Ningayivumeli into efuna ukusidivide phakathi. Ningayivumeli into ezothi kena Floyd is not the right leader. That is the right leader. Ngiyabonga comrades. Goodbye.